sanibonani eSouth Africa. Namhlanje ngicela nje ukukhuluma njengomunye wabahlali noma njengomunye weindodana zase South Africa. Bafowethu nginenkinga kakhulu, ngihlukumezekile futhi njengodokotela wenu. Ngicela bafowethu ukukhuluma na wonke umuntu wase South Africa. Bafowethu kungiphatha kabi kakhulu, kungiphatha kabi futhi kuyangihlukumeza ukuthi thina njengesizwe sase South Africa, njengesizwe sase Africa, kunabanye obhuti, kunabanye osisi, kunabanye obaba nomama nogogo nomkhulu abathi mabebuka lesimo lesi esenzakalayo, abathi mabebuka lesimo lesi esiphezukwaso njengezwe lase South Africa, babuke njengokuthi mhlambe ubaba wethu, ubaba wesizwe uNxamalala unephutha, ubaba wethu kufanele ukuthi ayoboshwa. Leyo nto bafowethu ngokukhulu uxolisa ngicela ukusho nje kudoti lokho. Mhlawumbe mawukuthi khona uphatheka kabi nxesi Ramaphosa, nawe mawukuthi lokho kuphatha kabi, lokho vele okwenzile, lokho vele okukhaphezile nawe kudoti lokho, ngoba okokuqala wena wabulala abantu eMarikana. Akazange uNxamalala akhulume, kodwa uNxamalala wayesesihlalweni ngaleso sikhathi akazange akhulume, azange futhi avula amakhomishani ukuthi wena ulandeleke kulezo zinto. Ngicela abafowethu ukukhuluma nabantu, kulungile ngidlule kuloyo ngoba vele uyabheda, angifuni nje ukukhuluma kakhulu lokho. Bafowethu ngicela nizazi, niyeke ukulekhe nilandelela ukuqhutshwa. Naqala kudala ukuqhutshwa, dala ubaba ekhuluma lokho uNxamalala ukuthi yekani ukuqhutshwa, yekani ukubhalela incwadi nizifunde nizikholwe, niphile inkolo yelencwadi lezi nizibhalelwa abantu esingabazi abaqhamuka kulelizwe, beqhamuka bephi ngolwandle. Bafowethu ubani noma imuphi umongameli welinye izwe enimaziyo nini ofike waphawula ngalokho okwenzakalayo? Iliphi izwe owake wezwa wena kuthiwa liyiphenyile, liwuhulumeni, layivula izinqe, layiphenya izinqe? Iliphi izwe olaziyo wena elayiphenya lazenza lento eyenzeka la namhlanje ngenhloso yomuntu oyedwa, ngoba bengafisi noma bengathandi ukuthi lezi zinto lezi ayifisela thina noma lezi zinto lezi ayifisela isizukulwane sesizukulwane zenzeke ngendlela ekufuze zenze ngayo, ekuyiqiniso futhi ukuthi kufanele bafowethu ukuthi sibe ne-financial freedom, kufanele ukuthi sibuyele emhlabeni yethu. Ubani olwisana nalokho? Uyimuphi-ke umongameli nini nithena nambona ku-social media noma endabeni ephawula ngalolu daba olwenzakalana? Ngoba kuyihlazo bafowethu, kuyihlazo elihlambu. Bafowethu lento iyasihlambalaza, lento iyasihlambalaza kakhulu futhi iyangiyanyisa mina. Ningixolele kulabo abadala kunami, ngiyaxolisa. Lento iyihlazo elinyanyisayo futhi liyangiyanyisa kakhulu kabi. Iliphi izwe la liphenya izinqe? Iliphi? Ngoba kuyinamhlanje sekufuze kuvele izimfihlo engafanele ukuthi thina sizazi, engafanele ukuthi ivele kithi, eyivikela isithunzi sezwe, eyivikela isithunzi zikaZulu. Ngoba vele bafowethu asingaleke isikhohlisana, bafowethu asingaleke isikhohlisana. Labantu laba abathi mabeqhamuka babe nenhloso zabo nezifiso zabo ezibhedayo, babheda. Angeke sileke nje sikuncenga lokho. Ngiyazama ngayo yonke indlela ukuthi kule nkulumo yami ngigweme ukuthi nginga-offend abanye abantu, ngingabizi futhi amanye amagama abantu, ngikhiphe izinto engafanele ngikhiphe. Lento le eyenzeka kuleli zwe bafowethu iwudoti. Into ekufanele yenzeke, wonke lamacala lawo abeka uNxamalala kufanele ukuthi avale aphele nya, ngoba udoti leyo nto leyo isibeka ebusweni bezwe ukuthi siqhubeke thina nokuhlupheka,
siqhubeke thina nokuhlukumezeka njengoba sihlukumezeka namhlanje. Baningi abafowethu abasemzini yabelungu, baningi abafowethu abasemasangweni abelungu, baningi abafowethu abasemabhizinisini abelungu bayaqhubeka nokuhlukumezeka ngenxa yehlazo elikhaphezwa abanye abantu abansundu, abanye abantu abamnyama abakithi ekufuze ngabe bamanathi sikwazi ukuthi silwe nomzabalazo. Umzabalazo awukapheli, musu ukhohliseka, umzabalazo awukakapheli. Kuyimanje usahlupheka, kuyimanje usabhekene nezinkinga obhekene nazo, kuyimanje ubaba umkhulu wakho inkinga obhekene nazo nawe usabhekene nazo namhlanje. Lokho ucabanga ukuthi kuyolungiswa yini? Kuyolungiswa obani? Uma niyeke ukubambelela kunxamalala kanje, uma niyeke ukubambelela kubantu abaneqiniso kini, obani abazomsiza kusasa? Ubani abazonilekelela kusasa? Mtsheneni phela ngizwe ngoba yini enixhaphazayo. Niyayixhaphaza nina, niyihlekisa ngabantu bezizwe. Kuyinamhlanje nibhizi nilandela izinkolelo zabantu bezizwe. oNkulunkulu benu. Lo muntu meqhamuka kuwe uyakudominate. Ingane yakhe mayiqhamuka kuwe iyakudominate, ushaya uvalo uvevezela amadoda. Udoti mawenza lokho angikufuni lokho futhi angeke ngize ngikukhuthaze lokho. Udoti leyo nto leyo. Ingane mayingane ibe ingane ukuthi ibala lithini udoti loyo. Ingane mayingane ibe ingane. Musani ukulekhela ukhapheze udoti into engavumelekanga leyo nto leyo. Ayifuneki leyo nto leyo. Idomination leyo exhaphazayo ngenxa yokuthi ufunda lencwadi lo ifundayo le iBhayibheli vele nyalwa nami. Nyalwa angilifuni udoti leyo nto leyo. Ngoba ufunda lo yadoti lo wazi ukuthi kumele ukuthi maqhamuka umuntu omhlophe akudominate. Noma ngabe yini oyenzayo kufanele wehlele ngezansi kuyena. Noma exhaphaza emsebenzini kufanele wehlele ngezansi kuyena. Udoti leyo nto leyo bafethu ayifuneki leyo nto leyo. Musani ukulalela abantu, fundani, bukani, niqaphelisise izinto ezenzakalayo, niye kuba zingane ngasonke isikhathi. Uma ufika emhlabeni uphiwe wonke amandla ukuthi ukwazi ukuyibonela ngokwakho, ukwazi ukuyifundela ngokwakho, uhlanganise uqhathanise ubone ukuthi yiliphi iqiniso, ikuphi ongakhona iqiniso. Musani ukudlala abantu bezizwe, musani uqhashazwa. Akukho noyedwa umongameli. Ngisho ngabe ubani lomaziyo. Akekho oke waphula ngalento ngoba lento ihlazo. Ngisaba ngisho nokukhuluma ngande ngalento ngoba ihlazo iyahlambalaza. Ayikaze yenzeke into efana nalena. Ubani oke wayenza liphi izwe like layenza ukuthi liphenye izinto. Ubatshenile uNxamalala wathi musani ukuyenza lento ngoba izonqaka kusasa nizokhala. Abantu ngeke bekuthanda ukuzwa lezi zinto enifuna ukuzizwa. Bayambiza bathi akahambe okhuluma. Akhuluma ukuthini? Akhuluma ukuthini? Akhuluma ukuthi izwe aliphenduke. Akhuluma ukuthini? Yini enifuna ikhuluma? Akhuluma ukuthini umuntu omdala? Ngoba lo muntu wafunga, lo muntu intelligence, lo muntu lwana. Uintelligence kunezimfihlo ekufuze ukuthi ayibambe. Ayishona nazo egodini. Nina nithi hayi akakhuluma udoti ukuthini ngoba abantu bazolimala. Omunye uyalwela ukuthi hayi angene esikhundleni alungise indaba yemali. Yena uyafika ufuna ukulungisa yonke into, ufuna ukulungisa izinto ezingaqondene naye. Le nto ayifuni yena, le nto izomxaka. Njobe imxakile nje kuyimanje. Imxakile. Musani bafowethu ukulawulwa. Kuthiwa yeyani ngapha niye khona. Kuthiwa yeyani ngapha niye khona. Awukwazi ukuba indoda. Awukwazi ukuba umuntu oqotho uma umoya uyale uye nawo, ubuya uye nawo. Ngoba lokho kusho ukuthi awuthembakele. Loya muntu uyayazi into yakhe, musani lekhe nimlandelele futhi ningamthinti ngenze nimenze lutho. Uyawazi umsebenzi wakhe. Uyayazi into ayenzayo. Musani ukuba yiwengu, musani ukulandela into enganifuni. Musani ukulekhe nifuna ukulandelana naye, miyekeni. Ngikhuluma nawe, uyazazi wena. Unikeziwe umsebenzi uthenza lo msebenzi, musu ukungena ezintweni engakufuni. Wantshena kahle wathi musani ukulandela izinto ezifana nalezi. Akukaze kwenzeke ngisho nakwelodwa izwe.
kodwa nibhizi nilandela lokho kusongixaka njoba kumxakile namhlanje anisenawo amandla useniphulile konke hayi ukuthi kuumsebenzi wakhe lokho yini enikwenzile lokho enikhuzile namhlanje bhekani ukuthi kuzokwenzakalani bafowethu ngiyanicela nonke ngicela ukuthi nicabangele nithathele inqumo emhlabeni yeke ukulawulwa abantu abamhlophe ngizokubeka nje ngembaba niyeke ukulawulwa abantu abamhlophe ngezinto enizifundayo nihambe nesikolweni ningayikhohle ukuthi ngobani nibuyaphi isikole senza ukuthi uphile kangcono asenze ukuthi uyitshene ukuthi kunokukhulu okwaziyo ngeke uzukwazi khohlwa ngeke uzukwazi konke le nto izolekelela wena ukuthi uphile impilo engcono nowakho umndeni hayi ukuthi sekufanele ukuthi wena ubone ukuthi kunezinto okufanele uyishintshe uzama ukuzenza iqhawe elibhedayo thatha lesikhundla osiphiwe wena uye kulekhu ucabanga ukuthi uyiqhawe awulona iqhawe ngeke uzube yilo ufice usulungiselwe indlela asikwazi ngisho nasemlandweni wena so musu kulekho uzama ukuzenza iqhawe elibhedayo la uzama ayikaze yenzeke leyo nto ngeke iziqale ngawe usemncane emlandweni umzabalazo labantu abakutshena lezi zinto abakutshena zona njobe kutshena unxamalalo mlalele uyokubonisa indlela ngoba ngalendlela oza ngayo uzobhayiza mfana bese ulimale nomndeni wakho futhi ke ngicela uma ungabisachaza kakhulu uzolimala phehla musu kulekho wenza into ongayazi usekukhulumile ke futhi uLucifer futhi ngeke ngize ngishintshe kulokho engikushoyo angisabi futhi angixolisi kulokho engikushoyo Ramaphosa musu kupeda mfana uyapeda